ngisho ukuthi nizocelana baba awubingelele Baba Dokotela ke sibingelele ababukeli bonke kuyiBaba Dokotela TV. Cool ukhuluma kakhulu ngomsebenzi we spray obusinikezela abantu abahamba ekhasini. Usenze spray usekhona usaqhubeka Baba Dokotela ispray sikhona sicela ukucacisa lokho Baba Dokotela. Ispray sihlukene kabili. Kukhona ispray sasekhasini uma usufuna ukugembula nje ekhasini udlala ngemshini sona so 3000 rand. Kube sekuba ukuthi lesi odlala nje uma super batch lezi zinto edlalwa efonini leso so 1.5. So ispray nje sihlukene kanjalo lezo kugembula. Spray zihlukene kabili. Yeah. Kukhona sasekhasino leso udlala emshinini so 3000 rand leso. Lesi ezidlala emafonini ke nje lezi zinto zo super batch si 1.5. Ukuthi ngifuna ukubele izulana ngesiyangile ngesibongozo. Uthi hlokhona sesefonini isi 1.5. Yeah. Khona siphi? Udlala ekhasini unekhadi lasekhasini udlala ama slots ileso ke sa 3000 rand. Khona seshimana. Bese kuba khona lezi eseshimana. Kuseyispray nazo le. Spray nazo Baba Dokotela uma kuthi hayi uyagoloza ukuthi umphaqazi. Hayi. Ispray nazo le. Ispray nazo. Usho ukuthi ayihlukeneke kabili. Ukhona ispray seshimana bese kuba lezi zokugembula. Hlukene kabili khona izokugembula khona ezishimana. Khona ezishimana. Ukhona usisi abafuna ispray zobhuti abanemali. Yeah. Baba Dokotela sikhona leso spray besakhe nje sakhele awusisabathi mina nginomuntu engimfunayo ngoba nako ngifuna ukuthi mhlambe angakhisa umuzi kodwa manje ngibona ishintsha lento kunalabo sisekuthiwa ama slay queens labo sisabahambayo bahlala emaclubini bathi thina sifuna ukuthi siholwa amadoda soke phethe imali ibona abasithatha kakhulu ke njengamanje ngisho ukuthi umqashi wakho ukuthi uyamfuna uyambona umfazi wakhe kade ahamba uyihlalela akafuna ukuthatha le spray usifuthe nje uhambe emsebenzini ekseni. Spray sesoganga ke leso. Esoganga Dokotela lesithathu njalo. Umlungu uyocela ukudla nawe lunch. Uyocela ukudla nawe lunch umlungu wakho. Makeba kunento esenginotisile. Awusayikhuluma ngayo mhlambe befuze siyikhuluma ecela singangasho ukuthi kunabantu okufuze ngabe basiwe emgedeni njoba siya kuMay. Obathembisa ukuthi laba bano 25 mase befakile mase boyilanda ilanda umgedeni angisakuzwa uyiphatha leyo Baba Dokotela kusenjalo akaze kushintshe into ebisenza ukuthi ngithi kuyifihla ngoba ngoJune makuphela uJune sizobe sisivala lesi sikhoma sika 25 kodwa nje kubantu abasithathayo njengamanje hayi kufanele badlule khona akusabeka hayi Baba Dokotela mawufuna impilo uyakhohlwa into ezokusabeka kufanele kodwa badlule khona bayokhuluma nayo le ndoda bayocela umuntu umezosithatha lesikhwama. Hayi uthi nihlangana le workshop nihlangana McDonald's nihlangana eStairs fanele uye khona Baba Dokotela fanele nje ushone khona ufike usithathe khona kwakuyini le mall yeni lena iSanlam Center sekuyini manje in Pinecrest awusayi Pinecrest manje I think yeah ukuthi angihambi le mall ngiyaphuthuza la baya hayi ngihambi lapho Baba Dokotela umuntu mesifuna anihlangane ePinecrest. No Baba Dokotela isikoma sa 25 asisiposi futhi asihlangana nawe edrobheni uza nje wena impela uzosithatha la kuthini asikhulume lesa 8000 yeah esika 8000 Baba Dokotela uyakwazi ukuthi sikuposele sona siyakuthumelela noma kuthiwa kephi usithumelela nje iPepsi number wenze payment bese siyakuthumelela sona masifika kuwena sibe sesiyakutshela ukuthi yini nani ekufanele uyenze yindlela jacket yebo yebo yini hakuje sesho ukuthi Abo, Lieutenant? Kakhulu. I'll give you. Muyankohle nje. No ngifuna sibuyele kulesikhwama lesa 8000 rand. Yeah. Uthi umuntu uma kuthi userious ngani ngezilazi ngadlile. Baba Dokotela uma uzoba uyindoda kodwa uthola ukuthi kuze kuhamba unkosikazi awozama hayi ngeke kusuke khona inkinga lapha. Eleke ethi umuntu ngiyasaba kodwa bathatha imali boyidlisa emakhasino lapha ya. Hambe uyodlala ekhasino ungena lutho. Waza na 8000 uthatha isikhoma sakho bese uphila kahle. Makeba ubuyela nje kupenisweni uthini kumuntu ongakabi naso isikhwama batho ongafuna isigubhu ongafuna ukuthwala uthi kodwa unawo 8000 noma ufuna ukuya emgedeni uphethe u25000 uthini ke Baba Dokotela kumuntu othi ithwalo ngiyayisaba into enegazi ngiyayisaba akasithinte Baba Dokotela akaxhumane nathi simnikeze into ezomphilisa ngaphandle kwegazi ngaphandle kwemgomo ezoba inkinga kuyena. Kunabantu abalinde odabo bathi bafakile imali kodwa Baba Dokotela sufakile amafutha omdonso wemali
Kanti lifuyele ngithi mina angisebenzi kaphepha. Ukuyichaza wena lento lokuthi njengoba usubafakele kuzokwenzani yini afuna bayilindele. Baba Dokotela, umuntu mayiseposeliwe into ekufanele ayilindele fanele alindele i-message. And sicela ukuthi umuntu angathi mina nginefoni ka WhatsApp, i-message akaphepha isendwa ka WhatsApp. Ayisendwa WhatsApp. Isendwa ku SMS. So sinikezele number ofoneleka kuyona ephindinge nama SMS. Ungasinikeze inamba yakho le ka WhatsApp because ipost lakho lizohlala lapho lize libuye. Ngempela kuyenzeka Baba Dokotela uthola i-message ethiwa ipost kade lihleli lapha kaphepha lize liphinde libuye liqale phansi. Valelisa ke mkhulu. Ngaphambi sivalise nje Baba Dokotela abantu abafuna amafutha omdonso wemali sasishilo sathi ebusika azobe khona akhona ke njengamanje kumuntu ofuna amafutha omdonso wemali asithinte asinayo umdonso wemali powder. Umdonso wemali powder asikwazi nokuthi wenziwa kanjani uka Baba Dokotela thina sinamafutha omdonso wemali